Njani baba ngane yami? Ubeka yini wena la? Zinyawo. Ubani lo fana ngane yami kangaka? Asimazi mhlamba kusiya. Kodwa ngiyangidida umuntu amthatha esifubeni sami kwaze kwasa. Kodwa ke angikho lapha, angisawazi. Hayi ngiyaphila. Asithembe nawe uyaphila ke kulo mhlaba wakho omusha. Iwona muphi lo mhlaba okhuluma ngawo? Hawu, lo phila kuwo. Phela ngoba ngingasakwazi nje wena ngoba mina ngisaqhubeka ngiphila lo mhlaba. Okukhomba khona ukuthi wena usunomhlaba wakho omusha. Akunjalo. Yazi mina umbuzo. Ngekathi uqala ukufika kimi wathini? Nangu ngisho ungaze edlala ngami. Wazi kahle ukuthi ngangize ngothanda kunjalo. Mana. Ungiqala nje ngoba uyangiqala phela kade wangicina. Eyani imbuzo engaka sisi? Ngicela ungali ngoba mawucabanga ukula uzola wedwa. Ngekathi mina ngivuma ukuthi sithandane, wakemukela yilona lokho. Ngakwamukela. Angithi lokho vele ngangifisa. Nebala kwangijabulisana ngaleso sikhathi. Awuthi thatha ama-earphone khona sokhuluma kahle. Anenkinga nama earphone. Cha wena inkinga, ngihlo ukuthi khona sizozwana. Ngihlola yami vele. Ama earphone ami. Angifuni. Ama earphone ami. Angifuni. Bese ama earphone ami. Angifuni. Usibukani wena? Usibukani? Usuwalethe ekhaya nama earphone. Imali. Yeah. Hayi kodwa ukhathazile sisi. Hayibo. Kwenzenjani? Hayi, angazi noma uboni uma ungasafuna kahle. Awuphela ngeke ngikwazi ukubeka kahle singakhulumile nawe. Hayi ngeke. Yazi uyakhathaza. Awukhuluma bese sikhuluma ndoda. Yabula ama earphone ami la. Bengibuza ukuthi ngekathi ngivuma wakamukela yini lokho ehlizweni yakho. Shumikazi ngishilo. Ngathi ngakwamukela lokho ngaleso sikhathi. Wahamba kona empilweni yami. So asisekho isidingo sokuthi siphinde sibuyele endaweni endala ngoba wena wayona lento angithi. Okay. Khona kwengane kwafisa ubani phansi kwami nawe. Ngizothi sasikufisa sobabili ngoba njengoba sasiqala sakho uthando sasilindele ukuthi kungenzeka noma yini phakathi kwethu kusukela leso sikhathi iqhubeka. Angithi kwakunjalo. Ekulumeni ethi sengiphila kumunye umhlaba neti sobabili sasifisa kuba sebelingane. Kuseyikho yini lokho namanje? Cha. Ngoba ngesikhathi unqumo ukuthi usuyophila komunye umhlaba asikho isinqumo futhi ayikho into engangisengayenza ngoba usuyikhethela ukuthi usufuna ukuphila kwelinye izwe. Lokho kukhomba ukuthi njengoba ungasaphili nami kukhomba ukuthi usuphila komunye umhlaba ke sisi. Njengoba wawuthe uyangithanda, wawuthe sophila isikhathi singakanani? Ingona phakade. Kodwa ingona phakade yami yalahleka ngesikhathi wena unquma ukuyophila nabantu abangcono kunami. Njengobani ongcono? Angazi. Kodwa baziyo nabakubonayo bayasho ukuthi khona usuphila naye. Futhi ngicela ungaphiki lokho ngoba uma ukuphika uzocasuka ngidube. Vele ngihambe khona manje futhi. Hayi kusasa manje. Mana ke wena futhi usuzwa ngabantu. Kade akusiwena uthe singamlaleli umuntu esithathu. Ya, kwakunjalo. Lo mgomo osebenza sisezwana mina nawe. Kodwa amalungelo okuphuma nokunqamula lo mgomo ngathola ngesikhathi wena ungasekho eduze kwami. Futhi ke sekuyichoice yami ukuthi ngenzani noma ngasiphi isikhathi. Ngenkathi ngasazwana, kwakumele yini mina ngiqhubeke ngigcine lo myalo wakho? Noma kwakufanele ngize ngikhululwe nguwe? Kwasekuyichoice yakho ukuthi uqhubeka wenzani. Kodwa uma ukuthi uyangisola ngalokho ukuthi angibuyanga, ngizokutshela ukuthi usungaqhubeka. Cha lokho ke ngiyaxolisa sisi wabantu. Bengingazi ukuthi umuntu uyaqhubeka embuso omunye noma bengasezwani. Ikhona ingane enginayo ngaphandle kwale yakho. Mina ngazi ingane yami. Okunye kanje angihlangani nakho. Kuyo yonke lento, wakhohlisa mina noma wakhohlisa ingane yami ukuthi uzoba ubaba kuyo. Ingane yami bengiyondla sathandana ngithi. Kwaze wayila wena unqoma ukuthi angiphume kuyona. Angithi awusuthola abanamandla kunami. Uzothini uma ngingathi na bengiphoqe kuyo yonke into ebenza kimi sithi wazi ukuthi besingena umama nobaba. Kulokho bengilindele ukuthi uzokhumbula amazwi ethu okuqala sisathandana. Lana sasithi kuwo siyobekezela lana ebumnyameni nasekukhanyeni. Ngiyakuzwa. Uma ucabanga yini engilethe kuwe namhlanje? Angizazi inhloso zakho ngoba ngicabanga yakho ngaqala ngiyayithemba isikhathi ngishiya. Angithi mina namuhla ngithola ithuba lokuza kuwe. Ngekathi ngiqhela kubo, awuzange uzobuza kimi ukuthi why ngiqhele empilweni yakho. Shunikazi, uthando luwumuzo. Uma ngabe uthando sethambisana nomuzo wento ukuthela, isuke ingasekho into ezophuma emlonyeni wakho. Ingakho nganqoma ukuthula. Ngoba lo mlomo wami. Uma ingane ibuza babayo, ngithini mina? Yabona nje uma isikhulile.
ngiyoyibiza ngihlale phansi nayo ngiyitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani phakathi kwanina noyise ngoba ngiphethe ofakazi bokuyibonela nofakazi bokuyizwela ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Oh, ngoba ufuna ukumbuza, ubona ngichazele ukuthi kwenzakalani. Njengoba wazi ukuthi angisenayo abazali, o-ate bami banqumela ukuthi ngiyoshada nesikweli. Lokhu babekwenzisa ukuthi kumele sihlale sihlile ekhaya. Mina-ke, ngenxa yokungakuthandi lokhu, ngabaleka ngayakha umama ngayobika. Ngisho omamncane bangilahla ngecala, vele basevele beyazi le ndawo. Ngenxa yokuthi ngase ngiphelelwe indawo, ngabaleka ngayidlala nomunye ugogo ozidayisela emgwaqeni. Kwayimanje sahlala kuye nomntanami. Pho yini yayenza ukuthi ungabe saxhumana nami kulesi sikhathi? Because ngangikhathazekile mina ukuthi ngizokuthola kanjani ukuphi nini. Kuyafana, awungeke ukukhole uma ngisena nesitolo esingaka. Kuyimanje awusakholelwa kimi. Ngiyakuzwa ngoba uyakhuluma kodwa lokho akusho ukuthi sengiyakholwa khona manje lutho. Uqonda ukuthi ingane ibe nonina noyise abahlangene noma ufuna beyitandana. Iphi ingane yami? Ngifuna ingane yami mina. Ngifuna ingane yami. Kahle baba ngane yami, uyayibona ingane yakho. Baba ngane yami, asibuyela.